Well, Bafethu, we are back. Welcome to 031 to the world. Bafethu, ngihleli noDeji ngane ziyamfuna zamkhangane zamlandela Bafethu. Namhlanje Bafethu, it's a very special episode. Hleli with one of the best upcoming young DJs Bafethu eKZN. Ngizomyeka introduce. Baba wami grand. Amocha first, abafwami ngi-right first. So phambi kwenu uScottman umdlali wepiano ngithanda ukuyibuka ngomshayi wenamba. Ngithanda ukubuza umshayi wenamba Because piano there's a difference between playing TikTok music and shy number. Yini umshayi namba? Shy number is awona ukuthi TikTok music is music you'd find it noko oh man's in there. That's TikTok. And then ukushaye number is when you build from underground. Ushaya abantu onjengolontozi oShakama nekumazi. Wazi umazi. Ubosa ngumazi wazi umazi. Ubani umunye futhi ubani baningi abanye bro abaphathi ukuthi bablind bonke futhi. Bonke. So wena into zami ngitshela na ukuthi ipiano ihlukene. There's TikTok music mase kuba khona. No, ipiano lonke ne. But man, there's a difference between underground piano and commercial piano. Okay, nglalela. Yeah. We commercial, as I just said now. You've got your likes of ingoma ezaziwayo to the public. And then other underground ingoma where azaziwa nje at all. But zikhona mhlambe ko Apple Music, Spotify. But awuzazi wena. Okay. Yeah. So as a DJ wena would recommend ukuthi imuphi op best to play? Yabo manam ambela bang. Yabo la udubana ningi. Most DJ they play with TikTok music. Angabadeleli engithi nidlala TikTok music but it's more like nidlala ingoma ezaziwayo vele. Mina one thing ngami ngeke ungifice kwiset yami ngidlala ishela. Even though ishela ngiyayithanda but ngeke ngize ngidlale kwiset kulento zami mina. That why? Because as much as ingoma say public zikhona vele. Mina what I'm trying to do is I'm trying to be a DJ. I'm not saying that if you're playing ingoma commercial awena kodwa Scotsman ke thina ezikhathi sifunani ikhathi ufunani. Yeah, ngiyakuzwa lokho. Ikhawuthi ifuna ingoma ezimnandi. Okay ke buka la ngani. Example naye la. Ku DJ mina, u DJ wena, u DJ naye, DJ siba 4. So mhlambe soba 4 sibhukwe mhlambe kuyipiano cast. Uyazi ukuthi soba 4 siyipiano sonke. Yeah. Ngo7 wena uzofika ufike udlale isinokononke. Yeah. Ngo9 adlale naye. Ngo11 adlale naye. Namfuthi ngo1 ngishaya namabona lokho ukuthi it defeats the purpose of being good DJ. Good DJ is a person that's supposed to be introducing new music to abantu. Yes. But ayinjalo vele ayinjalo. Basi ona ngithi mina angena ilo DJ. Mhlambe mangukuthi mhlambe uyangifica I'm playing a commercial set is when mhlambe on that day or like as in that let me just rock it's a commercial or mhlambe maybe you'd find ingoma eyodwa this set yami yonke a commercial and nakhona that's maybe after ama sets mhlambe out 15 bese kuyimass and add leyo ngoma yodwa mina bese angena umuntu ngiyakuzwa bro kodwa mfethu ngeke awubunenkinga abantu lapha bazothi udlala ingoma esingazazi uyasibora. One thing ngepiano nigga, whether you know the song or you don't. You see when one thing I do is as much as I don't play ingoma that's known to the people, but I play ingoma ezithintana. So ingoma ngiyakiwe bro ingoma lalela. Piano khona into ekuthiwa i-build up. Piano awuvela usuke usudlala ilontoza ingoma eyiqomo. Manje usuke nje ubhike kahle. Ufika uthi Kevin mama uthi what through yabo unyuku and then ke masuku 30 minutes bese siyashintsha manje. Sebeyakwazi manje abantu ukuthi okay sharp. Ma ukhami udlala lokho siyashintsha soshaya ingoma ecusanayo ke manje. Ezenza umuntu uthi akuguqe phansi enze yonke into afuna ukuyenza. Okay. Ngiyakuzwa bro wami. Yazi ade ngibuka i-profile yakho
yabo. I think we profile yakho, hey, bafethu lo mchita is very professional, yabo. For an upcoming DJ, I'd say I'm very impressed, yabo. Nangendlela ohandlisha ngazo izinto, yabo. To say nje size kuze kwaba ukuthi uyafika kwi-venue ngaqala mina ukukhuluma nawe, yabo. Like ngilokho ngikhuluma ne-manager yami. Uyifunda phi into kanjalo? I feel like nigga, it's learning. But now we're okay as DJ because in Lento a manager I had it from the start. It was at that time first the Kwangayena was play. Yeah. Into airmen was say I'm a manager was because kwakukhona enye indawo le usipay ave afika kuyona athi except so ngino DJ and Mush. Nangempela igigi ngayithola ngaye lo. Angabona ukuthi azeni mfethu futhi kwakuse endawo phethe kuthiwa ise ngibonile ku-profile yakho. but endaweni bethi epholile bro. Indawo bethi ilexile yabo. Uyangaphana mafuna ushayita yakho neka bafuna ukubhema uyibhemele into nje ngayo ukuthi plan ayikho. Otherwise ngibethi indawo plan futhi and ngiyayibonga imanager eyakhona giving me i-opportunity ukuthi ngidlale khona because ngulo muntu enguyena manje, not because of him kuphela but because of banginika i-platform ukuthi servers ozodlala futhi. Imali usiphena mayethi ngino-DJ cela nimdlalise washo nje bakudlalisa on the spot. So it was on I don't remember it was when but it was on a weekday. Futhi usiphe wayese have live ehamba ne-manager yami ngicabanga. Lo mjija owayimanager yami at that time. So engayibuza ukuthi if usiphe can do that why umjija engakwenza? Wamxosha kumjita? Hayi ngixoshanga phela. Amtshela ubafo phela uthi yabo. Wenza njani? Angixoshanga ubafo phela. Angixoshanga. Babamba naye ukuthi hayi phela usiphe phela uyibambile into because uyabo 2024 bafo wami 2024 uyikhasi ngo-November till December. Into engangiphile when it comes to being a DJ. I thought that 2025 wami ubuzoba enye into. But this is did I know that uNkulunkulu unamanye ama-plans that yeah wena uthola ukuthi mhlambe first usubambile yabo 2025 ngiyongena ngento kanti hayi uNkulunkulu yasho ukuthi hayi first linda phela isikhathi sakho siyeza. I feel like 2024 why engikhombisa ukuthi okay sure mawusungena bese sawu izinto will be like yeah. Mina as umuntu oyifundile ibhayo yakho ke bengifisa mhlambe abantu abasibukayo yabo take us through ijeni la uqala khona ukuthi uqala kanjani, why ukhethe amapiano as umculo ofuna ukudlala, whereas usuka eKZN and Betty Gqom ahlahla sijwayela ulanti ijozi uzofaka la but it's fine ngifuna ukuthi ijeni yakho. First okay ijeni yami let me start it from the beginning. So sure. Mina ngokwe music ikahle into engangithanda. Yeah. And I remember listening to ingoma eyakhe when okay that's why ikharakha azinhlezwayeni ngathi ngiqhamuka la sisiyanda yibo wathatha phi manje lamanika kodwa ayiqhubeka. No but silombasha first but ngithanda hip hop bro, so kwaphuma le ngoma le ikharakha eyakhe no kids I don't know ngithanda ne angithanda strong futhi. Yeah. And then years went by, and I think 2019 when the piano was starting to blow up, when I ngaqala ngangena kujani. Ngena kwami kujana ngangenhlanhla ukuthi umani wami wahleze efika. Ezongibheka. Manje mayifika kumina I should always listen to ingoma ezinje azifika nazo. Mangilalela bengisho oh fuck. Ingoma iblind. Ngithathe manje bokuhlabayo ke wayemhlaba akukho wrong basi ngabona 2019 and then 2023 no 2024 after immatriculation I think it was 2024
ngicela ngo-2023 ngiyintwana futhi intwana strong ngiyakuzwa okay Sharpie 2023 ngiqede umatric then 2024 lapho ngo-April because April elapho la isinamanye abantu esahlupha awona lapha sahlupha so namagigi or no sahlupha nina Oh, yes. sahlupha so sika out wami first oyedwa and then I'm like yazi into let me download i-virtual DJ is a software first where ungakwazi DJ ngayidownloada and then ngayizama ngayazi hayi bo first ngikhona labo but ngangayithatha serious ngaleyo ndlela and then a month went by again I think October lapho October September lapho aqala ngabuyela futhi sengibuyela that's where I was like I was persistent in doing it and then for November that's where I got to do it cabanga ngingakwazi ilaphi kike plan isep life live ngingakwazi kwenziwani lapho ngitshela indawo epholile where you can go smoke there's food kunama drinks but ama drinks akhona is not your alcoholic drinks it's for it Florida is the space where a DJ because after Herb Life I went to a Pontetic is a place there ebengaphansi but Herb Life bengafika Pontetic Pontetic la ndawo yami ayikho indawo engizayibonga njengaleya because leya ndawo leya number one it gave me my first gave me my first residence of nganikwa and then paying residence food nganikwa boy malini why undisclosed passages kwakuyimali obonayo ukuthi for istarter hayi imali ukuthi ikhona but awuyisho imali ngokutshela behind the scenes but awuyimali right kwakuyimali right and then into engayisho ukuthi in 1 week so kule 1 week leyo it was a week eyange New Year's so in 1 week from Friday till Sunday ashaya 8,000 yes ngena nje ima kwakuyimali esasesicalculateile in that way angeke ngisho ukuthi amagigi amangaphi mhlawumbe amagigi ayo50 lapha ayemancane into eyenyusa kwama hours ukuthi I'll pay ama hour awu2 ukuthi kwivenue mhlambe kwivenue listed ukuthi idlale ama hour awu2 so ama hour awu2 azwa mhlambe uqala i-hour will be on 4 to 5 and then my second hour will be on 11 to 12 but here first I think yona into eyashape ikhaya yami with DJ nenye into first ngabona ukuthi mina utshela bethu iqiniso when it comes to academic wise angikho smart angikho nje smart ngiyihazela nje first angavuma lokho ngasho ukuthi hayi first angikho smart angikho smart general what does the people understand angishaya maritime high school Depi uhleka kanti ufunda angihleki ngangishaya maritime ayinaso but ngizokutshela yini influence ukuthi ngishaye maritime so ngangishaya maritime edrama business sure maritime into eyang-influencer ukuthi ngiyenze was because I think it was in grade 8 angithi uthisha wami owe-Reggie waye ewuthisha owe-maritime then futhi abafundi bakhe bayafika namaphepha abo manje iphepha ngiyalibona ukuthi hayibo first lana first khona ama-country and you just say ukuthi hayi lana iselondoza la Africa la Europe la lana ise-whatever la first ngabona ukuthi hayi futhi lento ilula ne athi ngifika ka grade 10 ngaye class kanti angazi best ukuthi ngifike ingeni bese khona maritime high school hayi bekhona ingane maritime kanjani like what is it about is it shipping yeah. Okay hayi kulungile bro ngiyakuzwa kunekade ngifuna ukuyibuza yabo bengihlanga se Devonport and
nginenkinga ne-Devonport yabo uma sikhuluma ngo-Amsterdam Empire zonke wonke nje kamgaga bayenza imali, a lot of money yabo, because it's always packed. And inkinga enginayo njalo kudlala o-DJ base ungathi ubothi uyabheka okay ama-upcoming DJ kodwa adlala e-Devonport. Emva lokho mase kuzoba iy'ntwana zasemaresi yabo, sothi intwana tisikhruvisa ngayizolo Friday mhlawumbe kade sithenga amahenisi ngakusasa uyibonile ibambulayo nesipaya yabo leyo. So ngizama ukucheck ukuthi why yabo, nanokuthi ngifuna uku-understand ukuthi are they paying enough mawukuthi usewadlala e-Devonport. Okay, let me first tell you one thing for okay, say ngadlala khona ne bathi Awudlala ngadlala Empire nase society wawuhappy ngemali. but yabona mawe upcoming first iqiniso elibabayo le strong force and first so upcoming amaningi ayitshela ukuthi mina lezi ngizwe ngayo, but there comes a journey where you must play free. So wadlala free, Ngadlala free le meaning bonke nalabo abanye badlala free akazi ke ngabo kungenzeka, but mina ngadlala free bro. Mina ngadlala free dog because enye into engangidlalela first it was for iYega Master. yeah. Ngadlala uYega Master, so uYega Master had event steakhouse. Kule event le kwakukhona u2. So on e-Devonport wayese origin. So mina ngangena kwinto ekuthiwa i-open decks. I-open decks was where you could win the slot esosho udlale ku steakhouse. Ngadlala mina kuyona ngasibona isikhathi. Sengisibona. Shuthi uthwembu ibangakhi la enikhombisa for the slot. Angibonanga bro, angibonanga mina ngangisho into yami waqeda wawina wahamba usuyodlala e-Empire. ngihamba sengiyohlala ilento le ise-Empire, and then sengiqeda Empire ngihamba sengiyohlala e-Origin. Okungenzeka ukuthi wonke u-DJ manje odlala e-Devonport akaholi, Basi yabo asikhulumeni valo awukazi udlala e-society enyakhona awuholanga yeah abaholi bese njani lento lena first no abaholi angifuni hayi kabi and i-wrong leyo nto, no i-wrong. lela you see enye into Ungayibeka phezu itakho yokuphuza la okay into engimele uyi-understand mawe upcoming nigga is that and first inzima dog inzima because nathi first siyasipana first siyasipana first yabo into engimele uyi-understand ukuthi uyabo wena mawusaya kwindawo wena asitheni mhlambe wena uyi-brochure wena mangiza kuwena mina ngithi first ucela ukudlala, yeah, which means imina odinge wena imina ocele wena, basically mina ngiyakuzwa from kodwa manje mina ngiyibuka ngale ndlela yokuthi e-Devonport bayazi vele ukuthi iy'ntwana ey'ningi ziyafuna ukuyodlala khona, sebekusebenzisa bona to their advantage ukuthi okay mawufuna ukudlala it's either uzofika uzocela mase bethi okay uyadlala ngesikhathi esiwukuthi vele as an upcoming DJ you happy to play in front of a crowd yabo, and udope yabo leyo nto, uzodlala abantu bajabule ube grand yabo leyo nto. The fact that udlale e-Amsterdam uzoba happy, udlale e-Empire uzoba happy, but fethu masikhuluma iqiniso bayanuza yabo, but yazi ukuthi imali esengiyispend e-Devonport bro, yazi ukuthi imali esengiyispend e-Devonport and shuthi abaniholeli bafethu I want to understand first. You want to understand? yeah bafethu, I'm telling you this. Ngiyasho okay ngiyayizwa lase-Empire ukuthi you got the gig via uYega Master, asekule yase-society. As a society yona I got the gig via going to indawo ngathola umuntu odlala khona vele ngamtshela ngathi phezulu ngisedufana kwavuma umathi uyabo into asibe kanje, uyabo uma uya wena uyocela khohla ukhokhela kodwa uma uthi bona bayabhuka bona uzokhokhela la, that's showcase. Okay, if they approach you mocabanga umngane akho wayithola malini lo wakutholela ibooking wase-society wena wayocela ngakho? yeah mina nangu kusengicela phezulu usiphelele manje yami uyabo mina naye phezulu sabantu abawu2 abangaziwa
but into esiyenzayo ukuthi siyagree. Mm. Angifuni ukuthi as much as sometimes ngibe ngifisa ukuthi ngibe nomuntu osene-experience kwi-industry khona i-journey yethu izoba lula. But image yami nafethu ngifuna ifunde ukuthi bethu so sashizile fethu saqala phansi nigga usuno-contact manje abaningi and then naye sengakwazi ukuthi aphume kumina abe namanye ama-client naye esene-experience kuyimina naye. Hayi ngiyakuzwa bro, ngiyakuzwa. Kodwa yabona into ongitsheleni sengiyithola into ade ngifuna ukuyizwa. Kahle kahle it can be ukuthi abantu bayayuzwa lapha. It can be, very. It's the harsh truth. Because noma swaphethu zama uyisho kakhulu angiyakwazi iqiniso ngempela. Yeah, kodwa mina appreciate iqiniso lakho ukuthi bayayuzwa. So bro, ade ngibuka i-venue yakho khona la obhale khona ukuthi venue is graced wabala one restaurant and lounge sasifunda khona lapho bekuchazela Mkhize Rooftop, Platinum Bells Lounge, Eden. Wadlala Eden. Hey mari no kick. Like uthola kanjani? How much is that thing? Uyabo kanjani? Like ukukhokhela ukudlala. Hayi angiyenzele lento mina bro. Ngikhokhela uzo DJ mina. No, bona. Hayi, free. Yeah, free nayo. Mina lalela bro. Yeah, ngilalela. Awuze ngikutshele manje kusa-early. The only gig where I got imali, I was on the street. That's the only place where I got imali. It's on the street. Mina khona ngoba ngangiresidence. Ezinye indawo bafo it was free. I'm telling you the honest truth. Namanga mfethu. Hayi ngeke bafethu. In that okay. Ngokwakho yiphi indawo othi the best place you've ever played at? Whether yakhokhela noma ayikhokhelanga. Okay, I'll tell you do it. The best one owayibuka ukuthi yabo la sengisondele. Kanjani? No sengisondele ukuba that guy. Yabo lo DJ. Sicela ukutshela After iset yakho. After iset yami kanenge. Kodwa show ikhona first. So what had happened was indawo I can say kanjalo so like the best place I played at. Because Mount DJ first you don't just want to play sound now ufuna ukuba satisfied Mount dala endaweni ene sound emna ene sound ukuze ikhawuthi ikwazi ukuzwa icraft yakho. Ngiyakuzwa but I want the best place. Indawo engathi i-best kumina engadlala kuyona in terms of the sound kuqala. La wa enjoy wena. La enjoy mina khona. Wabona ukuthi after le gig iminini kungenzeka kube khona izinto ezenzakalayo. Whether asishintshanga noma zashintsha but I want the best place onothi after la. Yes, zashintsha noma zingashintshanga. Bawusearch. Yeah. Nakhona uholanga? Bafethu. Bawusearch. Awuholanga nakhona? Futhi sithenga amabhodlela ngo-20,000 e-rich futhi wangize ungahola. Ngoba ngikutshela bafo ngitshele naseqaleni bafo. Hayi phela mina nginawo 20,000 ebhodlela. Ngitshele naseqaleni bafo ukuthi yabo if you approach the place angeke uholele bafo but if bona they come to you and book you then uzoholele. Imali bro ngiyakuzwa yazi. Okay. Asithi nakho ye-rich ucelile ukudlala e-rich. Yini oyitholayo? Uyayithola right? Mina e-rich it was more of an audition gig. Audition gig, yeah. So ngadlala e-rich kusa-early kungekho umuntu kukhona I don't know whether umjida uyi-owner or is part of the ownership. Angazi kahle but ngadlala khona kukhona staff esibani because kwaku 7 lap 6-7 lap because ngangine-gig ngo-9. Yeah. Shusi ngise-rich person ngishaya inamba phezulu yabo. Ngidlala ingoma. In me playing ingoma ngangayidlali ingoma ezokuthi azi ukuthi bethu okay sharp when I'm at the club this is how I play. No, I was playing songs to let him know of my sound. So let him hear also okay cool when this guy is here it sound like ikanjani. Okay. So what had happened was ngashaya inamba first. So the first 4 songs bafowami ngikhumbula kahle first so ngishaya inamba the first 4 songs dlala lapho commercial or underground. Underground.
The first 4 songs. Underground. Usazongizwa Yeah, bafuthe. Mm. Usazoza. The first 4 songs wafika phezulu. Wazokhombisa ubuso obukhombisa ukuthi hayi. Yeah. Ngiyayizwa Enjoy. lapho umjito uyikhaladi so mina ebengacabanga ukuthi the song I'm playing ebengasisho but ipromote yakhona leyo noma angimazi kuyini but angimazi it's part of ownership but khona start isiphezulu. yeah kwawukuthi kunjalo the first 4 songs yashuthi wami you on phezulu aqeda isethi wangibiza kwenye indawo yakhe ekuthiwa Sunset. It's a Sunset Cartel. I know, man. It's not Cartel. It's a Sunset Boulevard. It's a Mhla. But basically, I got to because I'm trying to go 9 after the cake and those. And then watching me, okay, after that cake, come to Sunset. And then I'm like, cool. Then after, huh? He paid you. Lona Ngiyakuzwa okay ngilalele bafu. Ngiyakuzwa. But mina I feel like yabo istory sakho mina bethu ngiyasunderstand yazi. And it engivume ngayo kakhulu ngibonela ukuthi istory sakho uyasazi and indlela professional ngayo okay uyakwazi ukubona umuntu oyasamoya. Yabona mina ngahlala na because mina umuntu ohleze nama ideas yabo. And even noma ngathi ngifunda ibio yakho ukuthi okay lo mchita lo khonda nayo. Futhi khona into ezayo yabona but mangilalela mfethu it doesn't make sense ukuthi okay ukuthola udlala e-rich yabo then masethi ufuna uyomdlalela endaweni yakhe futhi emhlanga why lapho na discuss payment still that still falls under me approaching him but uyena nje usecece uzomdlalela. No, I know he said that but that still falls under me approaching him. How? We understand that because even in a certain age, I approached him. Okay. Yeah, lapho ke understand ushilo ukuthi it was more like of we are audition and khona yebo like understand lokho ngikuzwile lokho. But now mase sebuya kuwena esethi hey sicela manje uyongidlalela endaweni yokuthi. Lapho phela we have to talk about the payment. No. I service kanjani bafana industry. Does not work like that. Does not work like that, bro. Does not work like that. Spare Primo Grant. Uthi mhlambe nothukuze nabaholi shots. Hayi, imali. Ngiyabuza mfethu. Spare imali. Spare imali. Ubuso khona ethola leyo gig le. Yeah. Yini ebanga ukuthi ngingakhulunywa ngepayment? Sometimes it goes accordingly to the way I wouldn't say manager yakhona ezokhuluma nawe ngayo. Uyabona umuntu ozokukhokhela and uyambona umuntu ongeza ukukhokhela. Yes. You can see. Uyambona umbonisa ukuthi uthi okay lo uzomkhokhela. And uyasho ngamagama akhe namazwi akhe. As a manager mina yakwazi ukumbona umuntu ozosikhokhela. Umuntu ongeza kwazi ukusikhokhela. So enkathi yo perform Sunset ngabona ukuthi hayi inyungezi sifakala. No. Kuyafana because it falls under njengoba desho nayo ukuthi it falls under. Kodwa the fact that usuvuma uzofuna uzoperform ngalayikhulumi iprice vele ngeke ukwazi ukubona sewuphakathi ukuthi ngizokhokhelwa or not. Yabo because that time ethi cela uzongidlalela endaweni owukuthi mase ila ususho khona ke when even noma yena angatholi yabo ila ususho khona as a manager uthi masingaya lapho yabo mhlawumbe sidinga transport sidinga nani okusho ukuthi mina ngokulalela inkulumo yami anikushongo nina lokho yabo nanokuthi ke knowing ama owners nama promoters ayakwazi ukuthi okay ngathini wena osadependele kubona kakhulu yabo so bayakwazi ukuuser leyo advantage leyo ukuthi okay vele uyaenjoy ukudlala usafuna ukudlala yabo uyafuna ukwaziwa so nawo mozo ngakusho bazoyithulela. No, but first of all, any of the program, as much as we want to use but that's part of the game. That's part of being in the entertainment industry. As much as it's bad, as much as it's bad, but now at the end of the day, you're chasing exposure. You're chasing it blow up. You're chasing what's it does. Go back on a moment, oh yeah, also goes up. Okay, also time. The kid, give me time. So yeah. I was you can't backlash in that because now people they are giving you a platform what we have now.
Yeah. They are giving you a platform. Once I know, bro. Here's a place. Here is the number of people. Come and show what you can do. And what happened at Sunset was when I was playing there. Yeah. So say I'm playing. Sure. And then this one person comes and then just leaves the clip on the table. Yeah. Ongalazi the clip is 100. 100. Yeah. 100. And then took it over the shit of flint. That's when I was like, I wanna that after today, things are changing. Things are changing. Ngiyakuzwa. Nothing changed. Ngiyakuzwa. But it's cut. Everything has its timing. Yeah, uNkulunkulu works in mysterious ways. It's fine, bro. Okunye ade ngifisa ukwazi yabo. Nathi as i-podcast esakhula mfethu la eThekwini nama issues esihlezi siwabona, like being an influencer or a YouTuber la eThekwini, it's hard yabo. Hey, Let me tell you something. As much as I'm young, but with social media, I'm chatting. Yeah. We are more. It depends. Are you in Dow that has the most talents? Okay, let me not say the most talent, but in Dow that has delivered the talents more than ever. When you look at your likes of up their cough. Okay, let me not say Durban, but KZN. Yeah. When you look at the likes of Up the coffee is from where? Yeah, like KZN is dominating DJ in South Africa. And then when you look at the likes of hip hop. Nah, but Black Coffee is big outside of his South Africa. Also, He's not big here. But he's dominating. I will pick. Lana. What you saying? Go on, mean. Black Coffee wouldn't feel FNP. Go on. Oh, boy, just. I'm telling. Just. Yes. Ukofi. Big kakhulu. Big, but outside of South Africa, yes, but in South Africa, that's it. It's because no music out there. Ukofi must communicate again while I'm Mzansi. Yabo. Game ngize ngilalele iset yaKhofi ngiphuza ubusuku bonke. But mongamthatha hambe umfaka ko Ibiza. He'll rock it. Yabo. Mina ngokwami nje hayi ngeke. Kodwa ngilalela. Lento esho ngiyayizwa ne. But Khofi, you must put and this definitely. This is what Ushimza was saying there, because ebengibuka le podcast. Ngibukile nawe umeche. Yeah. Ukuthi abantu don't know what's happening. Also, people don't respect Black Coffee. Ukhofi also nami uyangifaka la. No. Angazi ukuwena uyamhlonipha noma awumhloniphi. No, ngiyamhlonipha Ukhofi. But Ukhofi has done too many things. FNB Coffee is ngane. Bona person Kabza this morning, I would say ngikhuluma Kabza no maphoyisa nami. But if Kabza and maphoyisa were able to fill enough tasks, angisazi kwakusiphi stadium last year. But if they were able to fill enough tasks, imagine what Black Coffee can fill. Black Coffee one. Yeah. No, wait. I'm not done. Black Coffee isn't only filling in South Africa. When Black Coffee goes to other countries, it's filling there. Wenza udoti hayi la eSouth Africa kuphela nalesos. So abantu kumele sibahloniphe nabo. Black Coffee kodwa la ngiyakhona. Angiyakho. So when do you feel as if kumele uye eGoli? No. Okay, lalela. Mina eGoli angifuni ukuya khona na. I don't want to go to eGoli, but I want to do is create a relationship with ama producers as eGoli. Because my main focus is being a DJ. Me, I don't care about making ingoma. I want ingoma angindaba nje ngayo bro. Oh, you DJ phela. Mina nje ngisho inamba mina bro. Mangiya eGoli, it would be me going to the likes of Kabza or Sticks or Semtip and me taking ingoma bona and coming to table. Yeah, phela mina nje when it comes to DJ afethu ayibo ukunona ukungena manje ku computer and fixing songs up. Me bro, I don't entertain that. Okay. I don't entertain that. Why? Because I'm trying to be known as a DJ. Okay. See, once you're a DJ and producer, I'm not gonna say
awusayena u-DJ Fully, but you're drifting away from what the DJ is supposed to be. As I told you in the first minute, so the DJ is the person that's supposed to be playing new music to people. As much as you playing your songs, like, but say, my DJ, you are not a producer. You are just a DJ. yazi indaba ngisho njalo. So I've got a friend yabo engikhule naye ngifunda naye owenza ingoma manje no Mahona Nkosazana Daughter bole ngoma emsakazweni awuyila uthi konje nisa uyilaleli lezi za TikTok angani uyamazi Isakhaya Ngoba mina manje ukuthi mina ngithethini kuyipiano bafu. kwenza ipiano nabo Leave on piano. Bani labo? Isakhaya Isakhaya. yeah Who's that? uthi khombise la But yabo mina first ngithethini kuyipiano mina. lipi ipiano Ngithethini kuyipiano. As much as but asikhuluma ngoMahu sikhuluma ngoNkosazana Daughter yeah, but Mahu isn't only on piano though. As much as Duma piano, but she's not only on piano. Umphethe I don't know. Akumazi. kodwa buka ingoma kodwa lapha ikhona yena ozazi I feel like was the profile yakhe le yaka Spotify I know them emingizizo. But nje uyabona nje album le when selecting my music I've never come across ngiyakuzwa because like book yabona we're looking at ingoma ebeyithenda last year yabo okay le ngathi inja ngikhetha okay akukho le piano le piano but angani noma phela mina ngikwazi umculo angani noma uNkosazana Daughter ushayana piano noma I feel like they are noma two step they are versatile. So you can find Nkosazana Daughter with piano. You can also find Nkosazana Daughter with this step. okay so going back to umbuzo wami imaphi nina ama challenges lapha enibhekene nawo as upcoming DJs as nathi we are upcoming nathi sinama ama challenges ngeke ngawaxoxa yena before i-show Okay, the upcoming challenges, the most important one is lack of opportunities. Is a lack of opportunities. And then njengoba ngisho lento le yengoba ngifuna bangibone and hopefully I'm a promoter wathi ayibone le abone ukuthi yabo la eDurban ama opportunities mancane ama opportunities. And then what do you mean mancane I mean sine Florida sine Devonport siphinde sizoba nale side leli lo live mancane in what way mancane in a way ukuthi abantu angakabala amalokishi mancane in a way where people ignore you. You see another thing that comes with thing and I'm coming athi ayibona DJ leso uzozibwa abantu abaningi and ayikho ekwenzayo yeah nathi sekuthola mfethu lokho ukuthi you want to work with people kodwa bafile ngathi awakabi leyo level for bona bafami uyabona mina emaswak classena liyafuna manje khombisa izinamba zabantu enginazo ngineyinamba zabantu mina engathi ngitshela emnene no success with contacting abangangifaka ku live bangifaka kodwa bayabhamba angingazi bayabhamba angingazi bayabhamba but i-response ayikho bayathola and mina first ngihlezi ngisho ukuthi kunokuthi uthule ungathuli ngibize or mbize umuntu because you see that in the press so call me and like as in first woza let me hear you and then if I don't like you then first I get but ungitshela ukuthi ayipho yeah but kodwa phela mina sibakhulumele nabo yabo you cannot take nothing everyone because I'm sure I'm sure ama DMs zabo agcwele wonke umuntu ufuna ukuzodlala yabo so you can't risk a Friday night ngomuntu othena ongakazi umuzidlala somewhere ethi ngicela ukuzodlala ngiyakwazi ukudlala plus kuze endaweni esifuna ukudlala zona indawo high end indawo edinga ukuthi uma udlala khona udlala inamba ngempela
Iyiphi indawo ufuna ongafisa ukungena kuyona manje eThekwini? Yeah, ipiano cast. Ilaphi piano cast? Mina I'm not tapped into music. Ilaphi piano cast? Ilaphi? Yeah, ipiano cast what can I say? Angazi ngizoyichaza kanzini because emengichaza nami ukuze bengathi ngiyiphaphe la ngiyazi. Yeah. But ipiano cast event it's more like an event eya stage. Where stage DJ kuba khona i-hour where imix yakhe uyayirecord. Bese ekhipha kuzo. Kuyithuba. Okay. That's the thing engifisa ukudlala. And Wala lo mshito online. Wase choose noma la? Wala? Do what? So awumthoni noma? Kanti ima ucasini emings angimtholi. Amela ngeke ngiyicheck ngilalele. Yazi ngizwa abantu bekhuluma ngayo piano cast. Yeah, ipiano cast ivethu Rami. Isona sifiso sami engifuna ukudlala khona lapho. Ipiano cast. Yakhona angifuni ukudlala ngalesikhathi lesibhayizayo isaqala. No, ngifuna ukudlala ngesikhathi where I know ukuthi people will hear me and this is where my chance will be. Okay. Ngikhombisa ukuthi this kid. Ngiyawuzwa. Imali mfethu asikhohle manje le ndaba serious, yabo? Ngifuna ukunderstand as a DJ, yabo? Ngiyayithanda ke ingane. Kulula kangakanani ukuthola ingane after paying a nice set? Okay, brazo. First, yabo ma DJ ne. Angithi Sacred. space. Okay. Yeah, sure. Angithi for me, bro. Focus yami as much as ngiyibona ingane eningi dog, but I've got a lot on my plate dog. I've got a lot I've got to focus on, bro. So if focus yami ayikho kwamafana. Ayikho because kumina if focus yami uthi ngishaya ifansi. Kodwa umbuzo wami uthi kulula. Kulula. Usekwenza. It's easy. Usekwenza. I've never done it, but it's easy. Uzoqamba manga I'm telling you the mfethu. truth, I've never done it. Uzoqamba manga. I'm telling you. Mhlawumbe ningane la ikufunayo. Wena ubiza ushaya mhlawumbe khona. ama PR stars la izokubhuka. Mhlawumbe khona i-cherry engifunayo but angifuni. Awukwazi uyiphatha shit after gig. Ngicabanga sisizathu. Yeah. After gig ushaya iset ifika ngincoma uthano. Wethu udlale kahle. Lokho uncoma ngawe. Ningi browse and isiyangikhathaza because manje abantu bayangincoma but there's nothing to show for you so ngiyancoma abantu bangiblind but angibizwa futhi kuthiwa bethoza babuya first bo sengakhathala unconya dog but yabona simothi engane khona uyayipackage. Na Spend yayipackage ngani? na Huh? and mina angifocus bafo ngizobetshela bafo mina uyabo njengoba ngilami ngizosebenzela lapho. Uyasebenza Ngizosebenza and futhi angize ukuzosebenza kubona ukuthi ngisebenzele manje ngize ngiyethweni mina ngine pen ukuthi emesengingenile ku industry what can I do mina ke to show ukuthi ngiyapha Scott manager uwenzani unani yena okwakhe akwenza. if there's one thing mhlawumbe ongafisa ukuthi ama promoters or ama events organizers would change for ama upcoming DJs la mhlawumbe as focus like as event mhlawumbe monzo dlala endaweni mhlawumbe whether it be indlela eniphatheka kabuhlungu ngayo or nje yabo. The one thing even it can be 2 or 3 izinto nje ofisa ukuthi mhlawumbe ama challenges enibhekana nawo. Then now, number one, lack of opportunity. But I sometimes understand why they would lack of opportunities. But you're not challenged there. Yeah. And then, because when it comes to, I'm a promoter and doing their job. I want to go to the earn money first. As much as the Sabuya argument, as much as anything. Yeah. But when it comes to this fan side, a sharp line. Yeah. Sharp line the clothes. Blinding us. So first, so I'm a promoter first. I feel like into abangay changer. We about Maubo no to we are clean a cold back bump. Umbiz usho sazi first wasn't good first. Now so umzwile first. Now phela bese ongaphambi ongamnaki dog umbize umnaki umuzwa udlala kanjani ungambizi futhi esikhatsini where you know it's a crowd
ayikho. In order for you to see ukuthi u-DJ vele okay, I'm not saying ukuthi mawudlala ini angeke uzwe ukuthi umuntu unjani. But in order for you to see a DJ's full potential, put him in a place where there's a crowd, and then you will see what he delivers for you. So when ukhala nge-opportunity yakho, Opportunity. ngiyakuzwa Scots bro, but Opportunity. yabona mina ngisengifuna ukubakhulumela bona, ngiyakuzwa yabo, kodwa kunzima because akufani nathi yabo, thina sinenkinga yokuthi sinama-influencers amaningi yabo esikhuluma nawo yabo, they confirm ukuthi ayisoshoot yabo. Sometimes when it comes to usuku lokushutha mase mhlawumbe bayakhansela yabo, siphinde sibe nama-influencer anenkinga yokuthi bayabona ukuthi siyakhula kakhulu yabo, so they want to be part of the journey but abanayo isho yokuthi mabeza lana mhlawumbe ithina sizobenefitha kakhulu more than bona, because wakhe ngikhuluma noSibheki khona isho ukuthi kumele siyenze namhlanje sigcina singayenzanga yabo. So mina into engikhala ngayo kakhulu engiyibonile kubantu bala eThekwini ama-influencers ala eThekwini, izinto engikhala ngayo abekho serious. First of all, into engizoyisho nje abekho serious, like when it comes to ama-content creators abekho serious to a point ukuthi ama-business ala eThekwini don't take ama-content creators serious. Hence why ubona wonke umuntu ushaya i-content ka-TikTok shaya mase sefuna uba serious ngayo wenze njani uyasuka uyagula yabo. And sure. Enye into influencer lento le is number 1 babamba. Number 2 banama-ego. Number 3 bane-pride. Yabo yonke lento le iyona into emosha idubane. Yes. Lento le ukuthi abantu abala bane-ego bane-pride. Ufuna ukukhombisa umuntu ukuthi ngoba ngibheki kunawe. Now is Awuzi ngikukhombisa ukuthi ngibheki ngikubhampele. akuba njalo yabo, then you get abantu abanjengo-Ghost who took a chance on us. Sure. Yabo, because uGhost like really took a chance on us because ufike kwi-episode yesithathu and was like hey bafethu ngiyabona into yenu ngiyayiphusha yabo and ngivele ukuba la yabo, ngingaqhubeka ngihlale la Sure. yabo, ngathi no mfethu you more than welcome uhlale. But when it comes to ukuba u-DJ kunzima because nami sengiba honest now, angikwazi ukuthi mina ngiphethe club ungitext then mase uthi hayi ngifuna ukuzodlala endaweni yakho Sure. yabo, mase ngithi mina no come, kodwa lo mjida lo wakuletha e-reaching of 6 waphinde futhi wakuthanda, at least benze kanjalo mina ngokwami. Sure. Yeah, vele nami into engisho ukuthi at least umbiza but call that DJ that's placing you. Hear him how he plays. Then you can put him on. If you don't like him, it's fine. Sharp. Tell him on to the next. Okay. Sesivala bro, ngifuna usithathe through your best nights kule journey yakho. Ngifaka kani ngifilele mfethu. Ngifuna sesivala take us through your biggest nights. Yabo mina ngihlezi ngithi nginabo ubusuku engithi whether ngisengiyiqalile le podcast noma ngingakayiqali, ubusuku lobo engithi mangibuka ngithi this was the best night of my life. Sure. Yabo, because mhlampe saphatha ingane or mhlampe sahlala nabantu aba-tops yabo leyo nto. So angifuna ukugxila uya kakhulu yabo, because for example my best night was uGhost once took me to a groove nje wakuhlenja ama-influencer award yabo. That was my best night. So mina I just want to take us through your best nights. Iqala My best night as being a DJ, no, my best night as being a person. as being you, whether it's your DJ career or In this was about my best nights as being a DJ. I think it was the nights at audition. As much as I've heard it, I'm a night, I'm a ningy, I'm night. At that night, the nights where I felt you couldn't feel me in the man in the support side. I felt kwenzakalani lo busuku. and kwakuyilo ntule engangishaya number. So njengoba ngishaya number i-origin angeke ngisho ukuthi i-club, Yeah. but it's a club where it's more populated than About white people ngiyazi and Indian people.
Yeah, so Kumbilo Road. yeah, so when it comes to black people, about this like and the fact that I mean I was able to go there origin and play myself and be myself and see what there's white people and Indians actually enjoying what I'm delivering to them. Because the piano, Indians do love it, but not white people. All of them love it. But I mean to see what's lo bangdlala la Basangana. Asa Basangana. kwaze kwamnandi Uhamba nobaldo ngosuku. yamana ngisipe ne-cameraman. Okay. No cameraman. Cameraman futhi Aw, Zobatshela into zami zonke first. I want to make sure everything is clean, straight. Iqondile. Everywhere I go, everything is iqondile, clean, straight. So Lana, you were just playing in front of a crowd ehlukile. Base babe khona abantu Yes, nganaye origin. because what had happened was origin kwaqale kwada ukuthuthuzela. Wawina na. Spain win. But I'm for some bro just DJ. Mina ngiwina every time ne phansi angi-entertain. No, ngiyakuzwa. Ngifuna ukwazi wawina on that night. Ngawina bafu but ukuwina kwami kwangakhona ukuwina ukuthi ngahamba ngaya Ubona konka yonke ihlobo. Uyimali ngayo ubusuku wawuna Nhlobonga. Angiyanga kuyona phela mfethu but ngangiyibona ukuthi ngibona umuntu lo unokungifuna lo muntu lo. Awuhambanga naye. Awinanga kodwa wawina. Okay, awinanga. Awinanga. Number 1 son. Angwinanga. Bafo, angi-entertain indaba yami intombazane mina. Fethu. Ngiyasebenza mina. Ngizosebenza. Hayi, ngeke lo muntu. Ngangitholisa Amahle uweek lo muntu. Yazi mangihlezi ngithi yabo mase sesinswebo mangibona ingane ngiyothumela uSiyanda ngithi Siyanda ucela uhambe ungicela le namba. Yebo kanjani. So unawusuke Number 1, ngona ngithi ngine-self control. yamantombazane. Ukune relationship yini? Anginayo. Ayibona intombi bafowami. Awukho ufunji futhi. Yabona intombi angifuni why because yabo as much as singasho ukuthi amantombazane amaningi have been tapped into that thing because hey ufuna 5,000 a week, ngifuna 5K a month. Yabona into leyo. But emaqinisweni iyayidinga imali. As much as intombazane ikuthanda noma ayikuthandi relationship bafowami ukuze ikwazi ukuba maintain kahle ngemali. Ingokuthi utshela yakho uma ifona efuthi ayiphethe. Ngidinga lokho ukwazi nawe as i-house ukuthi uwenze. Ishela uma ifona isho ukuthi hey baby ngilambile. Yazi now as i-house ukwazi ukuthi uthenge ibhayi. 1 2 Imbali futhi uphinde futhi uyithenga futhi. Sometimes ushaye ini ama-dates. But manje mina ke no cheese kakhulu. Right now. No cheese. Kodwa ngimba lalela right now kukhuleka imbali mina mhlawumbe ngithenga once every 5 months. Imali uthenga unantombi uyithengela abantu. Sengasho ukuthi manje ngiyayithenga. Ngithenga once every 5 months. Angithengi njalo but njengoba ngisho first ukuthi relationship as much as intombazane izoshutha phezulu elimali ngicela imali okwenza mina imali ngikhiphe mina Owungoqo. angiyeni ngoqo kunomehluko phasi okuba ungoqo umuntu ongekhiphi imali mina ngiyenzelana mina mayikhona imali ngiyakwenza noma ngokuthi mhlawumbe uyasho ukuthi sure mfethu ngicela ungishayela izinto zami ngicela ukuthi okay shapi ngisendele ama-banking details aloyo muntu lo ngimkhokhele mina ungakhokhi wena ngamanje solo ukuthi wena uthi mina inzipho zo-2,000 kanti inzipho zo-800 mina seyinika u-2,000 manje. Sho amahle. Ngithi mina uyazi ukuthi amantombazane askemana ingathi intombazane inika ama-banking details alo muntu lo yamenza inzipho. Kanti fa ungananga. Uyakwazi konke lokho. Angithi phela mina ingaya nakumuntu owenza inzipho ithi ngicela ukufaka imali kuwena futhi uzokufakela imali uzoletha mina ngizokhokhela 100 rand kodwa ngeke ngifake inzipho kuwena. okusho ukuthi uyayiceba uba smart. Nangu amahle ayekho smart kodwa uyayicabanga nje leyo nto. Uba smart yazi wenza njani uzombuza ukuthi okay sharp inzoba zakho uzenza
uthe mhlambe athi ngizenza mhlambe ku-nails by wena mhlambe bese ngiza kuwena mina ngisifethu ngicela ama-details ami into zami mfethu ngizoyilontuza manje Khohlwa samantombazane siyaqoqana. Uqinisile bangakushaya la. Okay, sesivala from makhona umuntu okubuka la ofuna ukusiza ofuna ukusebenza nawe. What do you need wena right now ukuthi if I can get 1, 2 and 3 konke kuzohlangana. alright let me build it up for you. Yeah. Number one, mina, as much as Scotland and Shayna, but as I said, I'm not in this industry just with Shayna. Yeah. Ngisazoba notet. Yeah. Ngisazoba na-afford. Kuzomele ngishiyele ey'ngane zami something emuva. So njengoba ngibile industry le, I'm here to work. Uthi mase ngiphakathi ngazi ukuthi I'm building my own events. I want there's an event. Ucabanga iphone again. There's an event that I've been wanting to do for a very long time, but man, since imali anginayo, I can't start it. But it is an Ipon again. Ipon again is an event that happens every December, once a year only. It happens on December. Nakona, it's a celebration of Ipetiam. Because Ipetiam is on the 10th. So Ipon again is basically it's celebration of and then after Ipon again, I don't want to only do Ipon again. And you know, again is you see as much as says Ipon again, says Ipon again. Ngifuna ukwazi mina into manje engakusiza yeah to elevate career yakho right now. What do you need manje ukuthi ngimove la ngikhona yabo Joanna, the only thing I need to move from here is funding. Yeah. Meaning the only thing I need to move is the opportunity to play. The opportunity to play at that one place where and I know what I would see because first you see as a DJ, a funny Mount DJ and producer or DJ or DJ and produce, you can need that one song. Or would say it hits. But say hits. But see, when you're a DJ, you need that one opportunity. Most usually when the show also you work. Make sure that you work with because over DJ developers is not easy. And it's something ngiyathola nje ama-opportunities anibacharge abantu njengani anibacharge abantu naye emhlanga nje anibacharge abantu Pesu, as much as it sunsets opportunity yeah but it's not a major opportunity. Yeah. Opportunity it's not ngam mhlawumbe ukuthi ngidlala mhlawumbe kwi-piano class okay I said now kwi-piano class ngidlala mhlawumbe mfano because kwi-piano class kujwayele mhlawumbe ukuthi more than 1,000 people are watching. More than 1,000 people are piano cast mawudlala isuke live ku-YouTube issue i-live ku-Sting hayi kwabanye abantu futhi suke ingekho live suwenze futhi kwi-video abazoyenza thola ukuthi ngishaye i-mix money bayishutha and then yeah and then maybe after a day or two bayiphotha ku-YouTube wawungavuli apho nginayo futhi yeah start your own ama-views asamancane qala kanjani vele futhi qala kanjani ngenza abafowami ngenza njalo yabo cause mase simhlaba siyathi okay Scotsman style Scotsman sazi mhlawumbe khona i-mix tape esizothola eGrand awukhona umuza kuhle ukubuzana ushaya ngama-mix tape osuku umixa live mix tape engikwenzayo mina mix tape engikwenzayo so the motion mix tape you not a really DJ kanjani because ngayi-download nami ngingathola AI angenzele i-mix tape you can mawushaya i-mix tape you're not a DJ yeah kusho kwalokho bro nami mix tape ngingayenza ngithele ekamerweni ngingena ku-AI nansi ingoma ufuna udlalele ngidlalele nale uzimixe uzoshow ukuthi zisinka in ngendlela e-right you can kodwa ke okay u-AI ungakabi khona bebefika abantu bayenze endlini bayibothi right umuntu afike ne-USB yakhe afike axhuma i-stick ayixhuma pha ngishandiseni ku-mixer
It doesn't work like that. Yeah, confusing. Okay, as much as pushing those who AI can also make if it's safe, that's not wrong. No, the best one in the man, AI has made a song and we want In isuka noma Ilan liang ngoma bro. angaze ngilalela hayi nama Ilan liang ngifuna ngoma. nama ngifuna. But ndo ubona it doesn't make ngoma enjalo. Ezinto ekumele sibone usay AI person is improve. But when it comes to mixtape, I feel like it depends on what kind of mixtape you're doing. Kona mixtape, a video mixtape. Basi bakwana okay, ayona a video mixtape, a film mixtape. Basi bakwana mixtape where we will paper development Ithombe Sami. Kuleyo mixtape la ekuvela khona Ithombe Sami usangasho ukuthi hayi mhlawumbe lo mshito lona bese AI. But kuyi mixtape le obonayo namgenza. Kodwa Scotsman ngikhuluma ekuthenini ngingayenza i-mixtape ne-AI ngihlele endlini yazo kuhle ngiyenze then mase ngibuya amakhamera kanje uthi mina umsebenzi wami sewunyusa ivolume uhlisa ivolume kuphela yabona unyusa ubhazi uhlisa ubhazi kuphela yabona I can actually do that mina ngikhuluma entweni ezikanjalo yabo ngikhuluma into enjalo wena ngiyakuzwa ukuthi wena i-mixtape oyenzile wena wayenza wena then upload and yes ngiyakuzwa but ngikhuluma ngento ekanjalo In kanjalo bafu wami noma ungayenza ne-experience iyokubamba mase kumele uyo DJ. Kanjani ngiphethe skill No bro iyokubamba mase kumele uyo DJ ba. Akulungile ngiyakubamba. Ngiyakuzwa mfethu abantu bangakuthola lapha bekudinga Abantu bangithola TikTok. TikTok nakhona I post different things to individuals. Where I wonder if you were to go to my TikTok page now, you would seriously this guy's crazy. TikTok, I post different things to DJ. Then I've got YouTube. YouTube is where you can find the mixtape army. Sure. And then I've also got Instagram. Instagram is where you find me as a person. And I'm a social media platforms. I'm Wonke Scottman._. Go Instagram and then go TikTok uScottman makuso uyashela uScottman ubhalubhale uthabiso Ines ubhale lokho uScottman uhlanganiso it's not Scots man Scotsman uyahlukana uno underscore awunawo uhlangene Scottman uhlangene wonke yeah why vele Scottman isibongo sami isibongo sami akusona esala Scotland. Isensha madoda. Sure. Just tell me. Sure. Isibongo sami is not from South Africa, it's a Scottish surname. So what I did was I took Scots from Scots, and then I took Scots. It's a man. Scotland. We call it shoot. Oleti. So if that line is sudela o emdenini we Oleti wami. Bangale. Papa wakhe wasekhaya. I think we cannot angazi. Yeah. And then nginyo cousin with Gold Fruits. About nakala Okay. Lungile, siyabonga baba wami. Siyabonga bafethu Okay, siyabonga. Bafethu mosahleli bafethu, please like, comment, subscribe bafethu. Sibonga kakhulu ku Scottman bafethu ne team yakhe ukuthi basivale. Make sure ukuthi bafethu niyawulalela umculo wakhe. Siyabonga, we out.